Umendo suphenya mano manje udliwa inhliziyo okwama ingqondwe ukufa wavuma amabheka solobona umendo suphenya mano manje udliwa inhliziyo okwama ingqondwe ukufa wavuma amabheka solobona inhliziyo yami ngilahlile manje udliwa inhliziyo okwama ingqondwe ukufa wavuma amabheka solobona inhliziyo yami ngilahlile Sanibona nemakhaya straight talk nomove ngithi-ke asiqaleke manje sibuyele kule topic sesikhuluma ngayo sasikhulume ngayo episode number 2 sathi thina masibuka episode number 3 sobe sikhuluma ngale topic le emayelana nokuthi liyini lobolo because wonke umuntu kwakhuluma ngelobolo nje kodwa manje egcineni akanalo ulwazi ukuthi yini lobolo ngoba nosifazane uyafisa ukulotsholwa kodwa manje akazi na ukuthi yini lobolo omunye ukabheka izinkomo athi uthi inkomo nje phakathi manje kunemthelele engenelelayo njengokuthi kuyenzeka uthola ukuthi nawo wesilisa usuhlukene noma wengane kodwa manje uyafisa ukuthi uyilobole ingane yakho whether yesifazane noma yendoda kodwa manje awazi uzoqala kuphi uzokwenza njani ngoba wazi nezinkomo ekhisholayo ingane yomfana wazi nezinkomo ekhisholayo ingane yentombazana so manje yikho ngithe angivule le topic le ukuthi nawe ukwazi ungenelela noma ukwazi ukuthola ulwazi lapho khona ekhaya noma semsebenzini noma semgaqweni ukuthi yini lobolo ngoba manje egcineni uzohamba ungazi uzwe ngabantu ugcine wona izinto so manje bakhona abangisendela ama-video ke emakhaya ke bengichazela ngakho lokuthi yini lobolo ngolwazi labo ngokuthi ngoba phela njengoba sabantu nje ngesintu nje ilobolo linendima elidlalayo so nje lama video ngizowadlala ke lawa mengiwadlala ama video ngicabanga ukuthi uzoba nalo ulwazi ngoba ku straight talk nombovu siyafundisa la egcineni ukuthi ube nolwazi ngezinto ezenzakalayo nasempilweni ngoba nawe uyolotsholwa noma uyolobola wenze ukuthi unesifiso uyafisa konke lokho kodwa fanele wazi usikwenzeka kanjani konke lokho nokuthi izinkomo bakuthiwa zu11 zafika kanjani ngoba ke bayasha abanye bathi konowa eda izinkomo zazingaka zazingaka abanye bayasha bathi uma wengane esezele izinkomo ezinye ziyaphuka so manje ngiyafisa ukuthi nawe ke la ukhona ube nalo ulwazi ukuthi kwenzeka kanjani ngako konke lokho kuze kufike lapho ukutheni whether ziediwe noma ziphukile so straight talk nombovu hlala lapha ekhaya ke ulalele njengoba ngithi siyafundisa nje la kunjalo ke so next time uma ufuna futhi ukuthi ungene kuma topic la ngewa video yakho wenza nje ivideo yakho 2 minutes ya 3 minutes uyisendele ku number ethi 0687704783 othi kuphindele futhi 0687704783 WhatsApp number le yami eza kumina straight usendela yona nje ivideo le yo video fanele ibe 2 minutes to 3 minutes ihambisela nezo hlobo lezo ezobe njani ibhekele naso so njengamanje ke asiyekhona ke sizwe ukuthi bathina abantu abanolwazi nabanye abaphikisayo ukuthi sa right lekhathi samanje ukuthi siloko ulobole soyizwela ukhumbula ukuthi konke lokho kukhulunywe la akubhalwanga yimina azange ngibahlohle noma ngibatshela ukuthi abathini cha kuphuma nje esifubeni sabo so straight talk nombovu hlala uhleli khona uvule nje indlebe namehlo ulalele danke sanibona mfoka ngubane unjani uyaphila mfowethu uNgcobo lo mfowethu ngiyasizwa isihloko sakho sokuthi ngoba ubuza nje ukuthi
zingake inkomo ezilobola umuntu wesifazane. Cabanga ukuthi mhlawumbe sizoqala entombini ngoba sithi umuntu wesifazane mhlawumbe sesifaka nongaseyona intombi ke sithi nje intombi zingake inkomo. Intombi mfoka ngobane ilotsholwa ngenkomo ezu11. 11 ngenkomo ezilobola intombi. Ngoba zu11 nje zinamagama azo. Kunenkomo okuthiwa yomqhoyiso. Inkomo leyo kanina wentombi. Esho ukuthi umfana lo ngane uyitholise intombi. Bese kuba nenkomo okuthiwa ekayise. Mina ngazi ukuthi imvuma ke but nomunye mhlawumbe unegama oyazi ngalo. Kuthiwa imvuma leyo. Bese kuzoba ilezi ezu9 kuthiwa amabheka. Nomunye futhi uzozazi ngakubo ukuthi zibizwa ngani kuthiwa kodwa ngakithi amabheka. Lezo nkomo zisizaphi size kuthene mhlawumbe lothini mhlawumbe ubaba usefuna ukushadisa ingane but amandla kanawo uthatha kulozo nkomo lezo edayise kuze ikwazi ukuthengela ingane ukuze ihambe iyocaca. Kanti lezi ezu2 leyo mqhoyiso nale imvuma kayise ayithintwa zinkomo zayigceke lezo. Ngisho kuqalwa kulotsholwa yizo omemeza ngazo esangweni ngoba zinkomo ezaziwayo ukuthi cha ezegceke ayithintwa lezi inkomo lezo. Kunjalo intombi ilotsholwa ngenkomo ezu11 njengoba sengichazile ukuthi lezi ezani. Size kuma wengane. Uma wengane ulotsholwa ngenkomo ezu9. 9 zu9 ezilobola uma wengane. Siphula iphi? Siphula eyomqhoyiso leyo kuthiwa ikanina siyayiphula. Bese kuzophuka enye futhi ephulwa ingane ukuthi usenengane. Kodwa le kayise okuthiwa imvuma asiphuli yona ihlala ikhona ngoba ngisho usenengane kodwa yona hayi gudluka ihlala ikhona. Kuba njalo ke kuma wengane. Uma wengane ulotsholwa ngeinkomo ezu9. Ezu9 siphule ezu2. Futhi sekungaya ke ukuthi umuntu zingake izingane but sizokhuluma nje ngengane eyodwa. Ukuthi cha siyawuphula u2 usala u9. Bese sibuya ke siza la obuze khona ukuthi sisekhona nisona isidingo sokuthi umuntu wesifazane makalotsholwe. Hayi ngeke mfoka ngubani. Sikhona isidingo sokuthi umuntu wesifazane makalotsholwe. Ngisho ngani lokho? Akekho umuntu oqhuma etsheni. Wonke umuntu unabazali othi mezelwe ekhaya wazeke ukuthi ngelinye ilanga khona ukulindelwe ngaye. Ngelinye ilanga uyohamba eyoba nomuzi uyowakha nomkhonyana wakhe. Ngakho umkhonyana kusho ukuthi kofanele lobole la ekhaya. Uma nje usakwazi ukumisa intombazana or intombi emgwaqweni weshele ufuna wazi ukuthi hayi uzolobola. Ngaphandle ke makuthi cha sekuthiwa ke lezi ingane ngoba sezinje akusekho mfana oyimisayo kushuthi ke siseke isidingo sokulobola. Uzolobola abantu ungeshelanga. Kodwa uma usashela uqonyo yazi ukuthi lo muntu uzomlobola uhambe yokhokha kubo. Ngakho ke cha sikhona isidingo sokuthi kungashelwa ubuhlaza nempilo esiphilwa abantu besifazane bamanje. Singayibeka ecaleni ngoba uma sefikile kuwena ungakwazi ukuzakhela kumthatha umuntu esuka emzini ongena mfundiso kodwa ifike kini eyifunde imfundiso enza ngendlela eqondile. Sibonga ke mfoka ngubane. Cabanga ukuthi uphendulekile konke obukufisa. Yebo sanibona. Sengibuya futhi okwesibili. Uthemba lo umntolo dlangamandla kwenyankomo. La ngizokhuluma ngokuthi ilobolo liyini ngeke ngabona lapha kumbumbe ephejini lambumbe.
So ngizophendula lo mbuzo wami Mbovu ukuthi ilobolo liyini yabo. Kwakwenziwa kanjani lonke lezo zinto ngizoyichaza but manje kahle kahle ilobolo kwakwenziwa kahle kahle kwakulotsholwa ngey'nkomo eziwu-6 ngesikhathi sakudala, but esikhathini samanje sekulotsholwa nje ngokuthi babuka ukuthi umuzi ifamily injani, inemali kanjani or ibhizi kanjani. So kuya ngalokho manje kahle kahle nje into engingayisho ilobolo kwakuba iy'nkomo eziwu-6 yabo. Kwakuba inkomo kamama yabo, noma inkomo kamama or inquthu, bese kuba inkomo kababa, bese kuba inkomo yomqhoyiso, bese kuba inkomo yesikhumba, bese kuba emva kwalokho kube inkomo yesibhoma, inkomo iyabeka yabo, iyebeka njalo I mean. So manje kwagcina kuhamba kushintshwa umuphi ubani washintsha lento uTheopolas ubani uTheopolas noma uShefstine kodwa Theopolas Shefstine kulapho. Kodwa-ke manje sekulotsholwa ngeziwu-11 kokwesinye isikhathi kuyadlulela lokho and kuningi yabo. Ukuthi-ke angikho mandla kakhulu kulezi zinto zamalobolo, kodwa ulwazi enginalo ilona leli enginikhiphela lona ukuthi kwaku-right ukulobola before ngey'khathi zobabamkhulu, because manje umuntu wayelobola ngamandla anawo. But isikhathi samanje engathi ilobolo seli-like ibhizinisi, akuselona ilobolo nje ngendlela yokuthi hhayi kuyalotsholwa kanje kwenziwe ngendlela eqondile. Sekuba ibhizinisi ukuthi manje okay, lo mndeni walowo muntu omlobolayo ufuna ukugeyina ngawe ngokuthi uyabona ukuthi wena umkanjani noma kini ninemali kangakanani. So manje indaba yelobolo manje ayisekho right njengasekuqaleni. Ngiyabonga, ngibonge ithuba uMbovu. Njalo ukuthi uzele 1 noma 2 noma 3 kuhlephuke iy'nkomo nje lapho yabo. Mese-ke kuzo zonke-ke iy'nkomo ekuzokhulunywa phezu kwazo kukhona oyokhala ukhale uzikhalele nje ngoba phela kahle kahle umuntu akanayo i-price, excuse me, yokuthi umalini. Umuntu angalotsholwa nje nango-R100 ngoba phela kusuke ukuthi nixoxe kanjani nina. Ngoba phela lekuthiwa iy'nkomo zemali nje kusuke kungabekiwe ukuthi leyo nkomo isuke yomalini. Mabethi u-R2 inkomo uyabo ukuthi unga-end up umlobole ngamalini. Sibuyele lana-ke noma kungathiwa kunjani mawulobola inkomo kababa ihlezi khona yena, ngisho ngathi useyikhathoni kelingakanani, kodwa nje le kababa yona hhayi ayidabuli ihlezi khona ngoba yomnumzane le, yile usuke vele uyisebenzisa wena. Mese kuphulelwana lo ezokuthi-ke uzele. Ukulotsholwa nokulobolana kubalulekile thina sizinsundu ngoba vele kuwusiko lwethu, sikhule vele silobolana. Umuntu wesifazane ongamlobolile awumkhathaleli, ufana nento nje oyicoshe phansi. Kanti umuntu wesifazane omlobolile usuke ukhalela amandla akho ukuthi ngasebenza la ngilobola lo muntu. So akulula ukuthi into yenu iphele noma kanjani, kanti lo vele ongumcosha nje ngaphela vele nomunye ungamthola. Bese ukuthi umuntu wesifazane uma ulobolile kufanele ukuthi abe ngoba phela kufanele athelwe ngenyongo. Umshado lo wesilungu, umshado omhlophe awubalulekile kakhulu ngoba awuye emadlozini ukubukwa nje abantu, uhamba nesitifiketi. Umshado wesitifiketi lo songumhlophe. Umshado obalulekile lo wesintu okuwona-ke obekwe emadlozini lawo makoti ozobe phela usumthelela ngenyongo ukuthi hhayi-ke usewakini ngokusemthethweni, akasaxhumi ey'ntweni zakubo kakhulu. Kuba uma efika usefika njengevizitha ngoba usewangala, wenza yonke imikhuba yangala, uphakela ngisho imfene ngalana la kane khona. Ya, ukulobola kubalulekile.